Ningizimu Afrika kuphi nakuphi la kufinyelela khona iTheSijulo TV. Ake sikubingelele mbukelo siphinde sikwamukele. Topic yethu namhlanje mbukelo womso ke sibheke nje isigubhu general. Izigubhu mbukelo zihlukene izigubhu kunesigubhu sikhuluma ngezigubhu zangempela thina izigubhu ezisebenza sikhuluma ngalezi izigubhu ezenziwa uthole zihlele endlini ziwu-30 kodwa manje umuntu uhamba ngeenyawo khahlela izintuli emgwaqweni. Thina sikhuluma ngesigubhu oluthuma unaso uma uphuma ubheke ukuthi yiphi imoto ozohamba ngayo ngalelo langa. Uchoose ukuthi uzohamba ngemoto enamathaya ezimpandla kodwa uthi unezigubhu. Uhambe ngemoto ehamba ngelambu isihlale no-5 litre usuzosho ukuthi hawu ngiyawazi lo petrol ukuthi uyophela kuphi. Asikhulume-ke ngaleyo nto leyo. Ake sibheke umuntu la isigubhu ukuthi sihlukene kanjani. Kunesigubhu ekuthiwa isigubhu sabathwa. Isigubhu sabathwa nasi lesi esisifakile la singathi simnyama. Lesi sigubhu asingena egcekeni. Awusifaki nje asihlale ekhaya. Ungangena naso ngesikhathi sifika ufike usibike emva kwalokho asihlale ekhaya uyasithatha uhambe uyosigqiba entabeni. Usigqibe nje endaweni yakhe entabeni usishiye lapho kube sekuthi uzoyinombola indawo osifake kuyona enzele ukuthi njalo uma ufanele uyokhuluma naso ushone kule ndawo le ufike ukhulume naso. Isigubhu lesi esizokwenzela imali, isigubhu esizokuphushela izinto, esizokushintsha impilo yakho. Kube khona isigubhu nazi lesi esisifakile la engazuthi sinento ekuthiwa igazi. Akusho ukuthi njengoba sasisenza lesigubhu sesibulala inkukhu lesigubhu sesizofuna ukudla igazi kuwe, cha. Leli gazi esuke silifaka kusuke igazi lokuthi sibulala yonke i-sacrifice ezodinga igazi kuwena. Isigubhu segazi kodwa sidla kanye sidle lenkukhu asiphinde sidle futhi. Ngaleli gazi sisuke sivala ukuthi singaphinde sifune into eyigazi. Lesigubhu ke uyasithatha usihlalise ekhaya, usihlalise endlini, ungasibeka la ulala khona. Kodwa bese uyasemboza singahlalisi sobala ngoba siyathwebuleka makuzola kungena abantu la sihleli khona. Naso futhi siyakwazi ukuthi sikulekelele kakhulu ey'ntweni ey'phathelene nemali. La sihlala khona sifuna sihlale kukhona imali eceleni kwaso njengoba ubona sesibekile la, ubona nayo imali esiyibekile. Asiyazi nokuthi imali enikele imali sivele nje siyichithe eduze kwaso isigubhu. Fanele sihlezi kukhona imali eduze kwaso lesigubhu lesi la sihlala khona. Sithi sikuveze nje lokho. Ake siphinde sibheke la mbukelo wami ukuthi kambe ngabe yini ubungozi besigubhu. Isigubhu ke sikhuluma ngezethu esizakhayo, sikhuluma ngey'gubhu zabanye abantu. Ubungozi asinabo ngaphandle kokuthi yenza isiqiniseko sokuthi uma sikuphakela nawe futhi uyasiphakela. Usiphakela kanjani isigubhu? Uthela i-teaspoon ugologo, uthele nje i-teaspoon-ini uthele la kusona ngaphandle. Ungangena omunye nangaphakathi kodwa ungawutheli kakhulu ngaphakathi, uthi nje la ngaphandle kusona. Njalo uma siphakile wenza kanjalo. Uma uwumuntu wesifazane usithathile isigubhu sinasi sesiphakile ufuna ukuthatha imali lesi esifakile ukuma-period, kufanele uthathe lento ekuthiwa isiqunga noma uthole isiwasho ugeze umzimba wonke kuqala, ulikhiphe iphedi kuyimandi yakusona. Uthatha lokho okuthathayo awuyi kusona ufake iphedi. Geza umzimba ulikhiphe iphedi kuyimandi yakusona uyothatha lokho ufuna ukukuthatha-ke esigubhini. So asizochaza into ey'ningi mbukela sokhuluma into ey'ningi. Okuningi uzakuthola uma ngabe sewufona usho ukuthi udingani bese siyakuchazela ngaleyo nto. Siyabonga.